Kwenzenjani? Isikhwama sami. Kwenzenjani? Ngithathele isikhwama. Yes, kwenzenjani? Hey, Aus. Awunyaka. Shoni. Ngithatha ngifake lapha esikhotheni. Ungalingi utshele mina ngale nto yenzayo. Awubonanga lutho angithi? Awubonanga lutho angithi? Ushonile but calm down, relax. Ubeka ngale, awubonanga lutho. Awubonanga lutho. Awubonanga. Yebo kunjani? Hayi ngiyaphila. Baba, kukhona umuntu engibonile lapha ngibona abantu abawu2 befihla umuntu lapha ngazi noma bambulele. Hayibo abantu befihla umuntu? Yeah, ubhuti nosisi bawu2. Bagqoke kanjani mangabe? Usisi wangikhona ugqoke ishati eli-white nesiketi sejini, ubhuti wangikhona ufake into zejini kuphela. Okay, cha ngiyabonga sisini. Alright. Okay. Ngiyamadoda. Yebo. Udetective Emmanuel Manzini lona. Ngiyajabula ukwazi detective makusiza ngani. Mnumzane ensukwini ezimbalwa ezedlule kushuthi utholakala umuntu lapha kushuthi bambulala bamthatha bamlahla lapha ehlathini. Ngakho ke abomthombo othembekile banginikeze nje itip. Ingakho ngibona nje kila. Cha ngiyakuzwa detective kodwa angatholi ukuthi lento lehle mina ngihlangana nayo. Bakunikeza ithiphu ukuthi sengishole ukuthinini khona labantu bathe nje ngabe ngitshela bengichazela ukuthi abantu abenze lokho noma mhlawumbe abantu ababonakale endaweni yesigameko ngalelo langa the bangichazele ngakhona mangithatha ngibeka wena la kwavele kwaqondana. Azi lento lena ngazi noma ngathi yahlekisa noma iyacasula. So kubo bonke abantu vele wabona ngcono zophenya mina. Idolobha nje bazicela ngabo lezo ngcono zophenya mina detective. Njengoba ngishilo nje ngiyacabanga ukuthi sisula sidoliwe. Ukuthi nje labantu bathi mabengitshela ngabeka wena la kwavele kwaqondana. Hayi. No way. Iyahlekisa. Ngicela ukutshela into eyi-1 detective. Before wenze uphenya ngecase ngokwenza research uthole the real suspect. Ungahambi ufunisela la uzosuspect abantu abarong. Angazi lutho kanti ukhuluma ngayo. Akaze ngibe sendaweni, akaze ngibone umuntu oshonile. Awuzama ukwenza umsebenzi wakho detective. Hayi khona ngizokutshela yona ukuthi lulodwa nje usuku la umhlaba njikele ubaqwe. Uzotshayitshela nje ukuthi uhlakaniphile. Uyithole nje sendaweni encane ozohlukela khona ngisho nokunyakaza. Ngamanye amazwi yangisongela detective. Hayi kanti ke umuntu kaThixo angikusabisi ngiyakuxelela ngikujongile. Into engitshela yona ke ukuthi uma uthi nje manje mina nawe siyasongelana. Yazi into eyi-1 ngiyakwazi ukuhlala kuphi
ngiyakwazi senzela nge-police station. Qhubeka nje lokhu umbheqa ngobene inyama ngayidlala. Khona kusina ukujeqeza. Hayi, kanti-ke kuseyicala futhi nalelo ngoba phela nawe usabisa umuntu womthetho. Nawe kuyicala ususpect umuntu engenzanga lutho o innocent. Hayi kulungile musuyithatha ngamabala lento. Uyazi ngizoliphenya kancane ibheshu. Ngiyothi mase ngiqedile sekuvela amahlazo. Ngiyoqala ukususukwaza bangalo. Athi kangisho ukuthi ngithini. Kulungile mfowethu usale kahle. Whatever, detective. Good luck. Gerardo, pick the phone. Pick the damn phone. Gerardo. Ngicela uzwisise kahle. Sisenkingeni, we're in trouble. No, sisenkingeni. Uyazi lento esanda kwenzeka. Lo muntu lo ufile. Amaphoyisa sembonile and siyaphelwa kumanje. So ngicela wenze kanje. Lalela lento engizotshela namanje. Pheka zonke impahla zakho. Uhambe uhlangane e-park station namhlanje siya Durban. No. Ngicela wenze njengoba ngisho uma ungafuna ukuthi ugele ejele ubonakala i-future yakho. Asihlangane e-park station, siyahamba siya Durban ufike uthola indawo ohlala khona ngikuprovide ngayo yonke into oyidingayo. Yeah, nokhuleka ifamily yakho siyazisa masingale. For now yenza njengoba ukutshela uma ufuna ukuba safe noma ungafuna ukugela ejele. Yeah. And masifika le uzofika uhlale kahle kakhulu kunentwana sekhaya ngifike introduce kuyona nijwayelana nawe uphile njengazonke ingane nifunde sikone C1 ube right mos because lana it's either ukhetha ukugela ejele okanye ukhetha ukuqala kahle impilo yakho ngale Durban. Okay, ngizokuthinta ke namhlanje ntambama e-park station Good girl, yenza njalo ke. Hey! 16 shoots ikama. Yibullet tape bafana. Angivula ngitatanisa. Bullet imkwaqo mphambanisa. Messiah on the beat. Music production. Ngivula ngitatanisa ngebullet imkwaqo mphambanisa. Ngisuke ngihlanganisa. Sofuna umsizi ubahlanganisa. Somanyakazisa umfilisisa gcwale nabajijimisa. Usebenzisa umfilisisa gcwale. Ngivula ngitatanisa ngebullet imkwaqo mphambanisa. Ngisuke ngihlanganisa. Sofuna umsizi ubahlanganisa. Somanyakazisa umfilisisa gcwale nabajijimisa. Usebenzisa umfilisisa gcwale. Usizwa usudumala ngizwela ukushisa khona uzodumala mosuhletha ujantshi ku-16 khona into enyuka. Bullets iphumile futhi umbhobho khona into eshunga. Bullets iphumile futhi umbhobho khona into eshunga. Basi istrate sekuluva muva gijima amabombo. Phakama ipayipi gijima inkwazela umkhwabanisi. Bathi u-16 wenzeni bathi u-16 wenzeni. Sathi bullets ebifake emalokishini emakhoneni. Sithole isakanyana ntwana lokhu uyithole ekosobeni. Bathi istrate siphethe kabi
baswile beringinyo bathi strati sibheda kabi sinyuse kuzinga lobugebengu labo fakazile ogxekile ibhulethi ihlakazile bheke ngisebenzini hlobise ngenhlamvu kuqhakazile 16 shoots igama ngebhulethi ithephu ngifakazile 16 shoots igama Sure, boss. Here's the stuff. Give it to the Kruger in his vein, and then bring me 1 million in cash, and make sure it must be in cash. Okay, boss. Now I won't disappoint you, boss. Yeah, that will be good to you. Gents, let's go. Bullets iphumile futhi umbhobho khona into eshunga bathi strati yaseguluva muva gijima amabombo phakama ipayipi gijima inkwazela umkhwabanisi bathi u-16 iwenze bathi u-16 iwenze sathi bullets ebifake emalokishini emakhoneni sithole isakanyana ntwana lokuyithole ekosobeni bathi strati sibhede kabi sibazwile beringinyo bathi strati sibhede kabi sinyuse kuzinga lobugebengu labo fakazile ogxekile ibhulethi ihlakazile bheke ngisebenzini hlobise ngenhlamvu kuqhakazile 16 shoots igama ngebhulethi ithephu ngifakazile 16 shoots igama ngebhulethi ithephu ngifakazile ngivule ngigaqanisa ngebhulethi mgoqo ngiphambanisa ngisuke ngihlanganisa sofu nomsisi ubahlanganisa somanyakazisa umfilisisa gcwale nabajijimisa msebenzisa umfilisisa gcwale ngivule ngigaqanisa ngebhulethi mgoqo ngiphambanisa ngisuke ngihlanganisa sofu nomsisi ubahlanganisa somanyakazisa umfilisisa gcwale nabajijimisa msebenzisa umfilisisa gcwale ngiyakazisa Face off. Music production. Mela feli zono zakha macala akha wenzizona funa simkhole simfuthe bafana ngaqala board funa bulawe kabuhlungu ngesihungu namhlanje usuku kumela ngitazwe ngegoni bullet ikilo ngomkhono manje ungaqala umbulale maluma akathwale nzima mela phuza amanzi ebetri ngokhamba before ashone buda sano sane saya khona inswele zorisaya funa bhodiswe ngomlilo nomlothu umashe nomoya sengafakaza ufakaza fakaza akhihla amagwebu fakaza ongena fakaza inombolo isuka imashini mele simhlubeni isikhumbe phile saphefumula simvula isifuba ngembazo umphefumulo uphume. Hey Zakaria. No, I'm good bro, I'm good my brother. No, I mean the stuff is sold up man. Everything is okay now. I need new stuff. Yeah man, the business is booming man. Everything is okay. So yeah. What? No. No. I can never be involved in the human trafficking business, man. No, man, I cannot do that kind of a business. I told you right from the beginning that I cannot do that kind of a business. You know, I respect women very much. I cannot do that kind of a business, man. I told you, man. Okay, wait. This is the last time, ne? Deal. This is the first and the last time for me to do that kind of a business, okay? Themba ntwana yami. Yabo ngifunda nje ntwana wenza kahle ne. Yabo ufuna ufunde ngelanga bodokotela ungafani nami. Mina kwangiphothi ngiyeke isigele ngihambe ngiyohlanganisa ngale. Yazi lokho ngiziswa yini? Ngiziswa. Ngifuna wena ukhulu bodokotela phila impilo egrand ntwana yazo. Yabuzwa. Yeah, ngiyahlanganisa lapha namajita lapha nasenza stuff esingekho right yabo. But wonke lawo ama sacrifices engwenzela ukuthi ukhulu be right. Ithama lashiya neolid, ne? Uma njengamanje wona awusiyena waka Zulu ngabangco. Uma wethu mangco ngithi. Yabo mangco. Yeah. So ngifuna nje ukhohle indaba ithama leyo lindo. Imini engizodlala indima yethama la. Okay. Kumanje ngisawuhlanganisa namajita nesipane esinzima kabe sosishune esongena isinyuke blind. Ukuthi sipane sinaleso. Kanami isipane senza so dangerous kakhulu ntwana. But into ufuna uyazi ukuthi noma kuthiwa kwenzakalani kumina yokwazi irazo yakho ibe hero ne. Ngwenzela wena ukeleze kahle phasi ube grand. Ngiyabuzwa. So ngisawuhlanganisa namajita
I-Oled malifika nje uChess no hayi uDavid sesibani. But into engifuna uyazi. Awusekele wesapi. No, lesibani lesi njengoba ngeke ngathi si dangerous. Kumele ngasengisikhathi ngiyivikele uyivikela lento lena kahle kahle. Hayi ngoba kuthi khona lapha wrong engikwenzayo but yona ndlela engiyivikela ngayo mfana. So wena uzokhatha nje uLedi mina ngisawahlanganisa namachita ne. Yeah, Jona yakeles fund. Sure that. Correct. Sure. Awumnandi kodwa impilo baba yazi. Yani konke lokho kungenxa yakho myeni wami. Ngiyabonga kakhulu baba ungenza umesi Zulu. Cha kanti ke mina ngibonga wena nkosikazi. Isipho nje ongenzele sona somshado. Nana kungifaka ke impeni ke oma pocket knife ke ngoba bona. Kanti ke nkosiyami undoda eqotho Magebo. Kanti futhi naye nkosiyami uMangcobo ave enkosikazi olungile futhi ozithobile. Kodwa ke wena baba uvele wakhetha mina over yena. Ngiyabonga kakhulu baba. Cha uMangcobo nkosikazi oqotho sihlukana la ekuthenini yena uthanda izinto zasemakhaya, uthanda ukuphila isemakhaya. Kanti mina ngumuntu wesimanje manje phela nje la. Ayike makunjalo baba kusho ukuthi usukutholile ubambo lakho la kumina. Kunjalo. Kunjalo. Ngibonisa. Cha mana ke njalo bengifuna ukusho futhi ukuthi ngijabulile uhlobo lomuntu osifazana ngiyilona. Umuntu osifazana oyimelayo ozenzela izinto awubheki ukuthi wenzelwe yimi. Buka nje sithengisa abathaba somuzo ngokuhlanganyela. Hayi ulisho liphindeke lelo baba phela bekumele sibambisane. Cha ubheke laba basemnyango nkosikazi. Okay. Umadayisa la. Ungabeke usuthenga izitsha lapho zenele lezi zitsha. Ngiyaphila kodwa ma. Siyaphila njani? Sanibona ngokuzulu. Yebo mdala. Baba. Yona indodana yami lebe ngitshela ngayo. Igama lakho Emmanuel. Mina ke ngivele ngakhetha nje ukumbiza ngoboy saloko ewuzingulana wami. My boy. Kodwa ke hayi wena ungambiza ngo-Emmanuel yabo. Hayi. Ngiyathokozela ukwazi Emmanuel. Cha nami ngiyajabula ukwazi baba uZulu. Yebo mdala. Hey, ngiyathemba nimangele ningibona nje ngitheleka leyikhwama. Ngingashongo. Cha sethukile impela. Bona ikhwama ezinkulu nje. Empeleni ngiphume ngisamagondwane lapha endlini. Kahle bo. Izitha zami zisho umqeda. Kwase phela. Lo msebenzi engiwenzayo, ubube nakho ukuthi ukwenze ube negazi lenja kubantu. Ngiyazi mntanami sonzo. Ngakho ke ngibese ngithatha isinqumo sokuthi angize la ngizocela indawo yokugoba amahlangana. Kuze kuphele inyanga ngothi ke mase ngihola bese ngiyifunela indawo yami la ngizohlala khona. Ayike yabona lapho ndodana ungakhathazeki belikhululeke nje. La ekhaya amakamera maningi kakhulu uzokhethela nje noma iliphi uzohlala kulo uzohlala nathi ungabi nankinga. Khuleka ndodana ngoba umama wakho yasho. Sisazoke sithi uyixoxa ke naye. Okwakho nje ungayophumula ngale sithi ngoba sizokulandela. Hayi cha ngiyabonga baba Mageba ake nginishiya. Lalela ukuthi lo muzi uthenga ngokuhlanganyela akwenzi inhloko yaleli ekhaya. Yini inhloko yaleli ekhaya? Yimi engithathe inqumo onto kumele yenzeke la ekhaya. Sezwana? Ngiyakuzwa. Music production.
Mela feli zono zaka matala kawenzizon Funa simkole simfunze bafana katalabon Funa kuna wela mfungu nestongu na klatu sugu Mela kitazo ngegoni bullets kilo mokon Mani matalu mudale mani magafwale zi Mela fuza wanze betri ngokamba before I shot Uda sano zale taya koni zwele zobi zaya Funa botizwe ngomlilo nomlozo mwashe nomon Sena fagazi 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 akisha mako Fagazi mena fagazi nomboli subi maji Mele zimtube niskumbe zapile sapefumu Simfuli suma ngebasu pefumulu pume mama Sensatse somashanayo somshisa ngasukete Mela koko ngoplastiki simshise kote sapile Menza pefumula ngenxeba simvula imbobo ngenkem Mina vele bengagwali lomjita kapefima Magaphethiswe kabuhlungu lo Magaphethiswe kabuhlungu lo Magaphethiswe kabuhlungu lo Magaphethiswe kanzima koko ngoplastiki ashiswe Magaphethiswe kabuhlungu lo Magaphethiswe kabuhlungu lo Magaphethiswe kabuhlungu lo Magaphethiswe kanzima koko ngoplastiki ashiswe Ngiyafanga uplastiki before simshaye ikimi Simpodlisa ngepistini simbambise kwepipi Mina bone kusaswile somphakathi simfune sefile Bone kusinile siforami simfune seshini Stumbu sodeke stratini Mina shizile sokwini Tukule umlande eshile nenyama igcwele emgwaqweni Khona yami isale entanyeni Kaze bafethu ungenzeni Wena uyazansi umthakathi kade wawuthwebule abantu Ngangitasuli wena style Hello? I'm John Peck. I'm right. When I'm just free namhlanje. Yeah, okay. I didn't do well. I get to go we're supposed to move right to. Yeah. Okay. All right. The plane. Okay. Sure. Hi. Oh, hello. Johnny love. Oh, Nadia. Where's Johnny love? Oh, I'm busy. I'm busy. Tell her move. That's all. It's all those phone and dancing. Okay, you can move with father. No, it's sharp. Hi, get the movie. I went up at that. Hi. I'm a son and an podcast. Hayibo, singani nganti thini? Ufuna sibukele ngesibuko Popeye? Cha not ama Popeye. Kodwa nesinde movie lena ayikho kahle neze. Ngiyatshela nje kahle ayikho. Oyeke lento ethuzoyibuka angeke. Ofa comedy nyana nje. Hayi mina icomedy angiyifuni. Okay, romantic comedy. Hayi ngeke uma comedy. I-right nje le movie. Ubona wena manje ngathi ngiyangapha sasuyona ivirgin. Ngawuhamba kanjani umkhosi omhlanga kodwa angasipho ivirgin? Kodwa le muntu esibuza lento eyi-1. Wena igama lakho liyarato ungumSuthu. Ungenapho nale zintweni zamaZulu? Well, I'm half Sotho and half Zulu. So angitshela kuma manje unakudweba nje just esenta ngisuka la ekhanda ngisezansi. Ngomkhombisa uJP iphathi umZulu iphathi umSuthu. Uyapha wena siqhube ngokumovie. Hlala. Did you receive my donation? Huh? Wait, I'll call you. I've got visitors in my church. David. Zachariah. How are you, my brother? I'm good, my man. One love, As long as you have my cash. I do have your cash. Is this my donation? She's so beautiful, man. Hello, Kitty. Don't touch me. So it's a lioness, eh? Welcome to my church. Zachariah. Listen here, my man. We're not here for jokes, then. I'm here for business. Where's my cash? I promise you. I deliver as promised. If you deliver, I will also deliver. Yes, I deliver as promised. Money is not a problem. I know you need money. I will sort you out. Eh? Please do that. Don't worry. Bungani. So David, where have you been hiding? Why it took you so long? I told you this thing last week. Bring me nice goodies like this one. I will sort you out, brother. And you're busy taking time. You know, my man. Is time is money? It's really difficult to find a beautiful girl like this on the streets. So I've been hustling. Come on, man. This is South Africa. If you go all over, you see nice girls all over, eh? So what is difficult with that? If I send Ibrahim here to go outside. Okay. And why is he bringing her? Please hold it. Wait.
David. Ibrahim, do you know David of the Bible? Is this one that delivers? This guy is full of jokes. But the unfortunate part is bros. Me, I know be the Goliath of the Bible. This one is Zaka. So you want money? I need cash. You want cash? Here's what I'm waiting for. Give him cash. David thinks he's very smart. I know you're the man who delivers. Yes, that's what you mean. This is Zakaria who delivers. And then what the f is this, man? What the f is this? Is this money? Gongani, push back. Makaro, I'm going to open one and I was present. Alright, what about? I'm right, man. Okay. Hayi bengisabheka nje into ezimbalwa la ezasemsebenzini. Awusho wena ubuke ubuso bakho bungeneme nje kwenzakalani? Hayi ngiright mfana. Ukuthi nje ngiyacabanga. Yazi mina lempilo leyo kulawulo ayi iyangehlula Nkosi yami. Kanti ke ma kuzomela uyijwayeze phela leyo mpilo leyo ngoba phela indoda yomZulu lo oshade nayo. Uyambona nje akuyena umZulu wala eGoli. UmZulu wasemakhaya ukwenza izinto ngesintu. Kuzomela ukujwayeze lokho. Yazi hayi lena impilo boy. Uyabona nje mina indoda econtrol freak iyangihlula. Ngihluleka ngisho ukuzenzisa. Kodwa ke yazini ungangizwa kahle. Amageba yena ngiyamthanda umthanda futhi nje angisoli nangokuthi ngimshade. Ukuthi nje ngesinye isikhathi indlela enza ngayo izinto cha ayiyangehlula mina. Ingakho nje nobaba wakho ngagcina ke hayibo ngibhekwanike manje usungibhekani? Cha ngilalele ngisafuna ukuzwa ukuthi kahle kwenzakalani ngoba yazi phuma kuleyo nto angifuni nje nokukhuluma ngayo. Cha ma angikwazi ukuphuma kuyona ngifuna ukwazi ukuthi kwenzakalani ngobaba. Ngithe phuma kuleyo nto angikhulumi kanje ke manje. Oh sengiyabona. Ingoba ubaba wayekushayela umthetho kwaxaka lokho. Wasuyambulala. Ngithi angifuni ukukhuluma ngalento. Ambulala ngempela ubaba. Ma. Ambulala ngempela ubaba. Yazi uzolikhuluma iqiniso. Hayibo Emmanuel nguma wakho ngiyakuzala ngunyoko ngiyakuzala ngeke ungiphethe isibhamu ekhisa isibhamu. Ngithe wambulala yini ubaba? Ekhisa isibhamu sokhona ukukhuluma kahle ngalento Emmanuel. Ma, I'm gonna count up to 3. Emmanuel, ngumzali wakho ngiyakuzala. Beka phansi isibhamu soyilungisa le. Let him enjoy himself. David, you're my brother. Put the gun down. Man, do you think this is a joke? It's not a joke. These are books for you to read some mathematics and become smart. If I wanted to go to school, I would be at school right now. I don't money. No, I hate people who disappoint you. David, if I ask you one thing, let me warn you for the last time. Next time, you go point this gun on me, so that you will have problem. You will have you never walk out this house alive. I'm warning you. Number 2, I asked you to bring me Vigi, someone that is still fresh. Take your nonsense and live with her here. Take your nonsense, David. Next time you bring me a shower, you will be having problem with me. You see now, the only thing that we can do, this rubbish, this ashawo, this loose one, you know what we do with loose ends. Put them. Better finish this thing because she will go to police and tell them what we do here. So must kill her. Must I spell it out for you? She must die. Girls watch my voice. I swear my mother's grave. Your mother is very good. Like when I'll send her mama. Is she lying to you again that she's a virgin? Maybe she changes again and she's not magically she's not a virgin. And we have a serious crisis here. Which crisis? This lady is an orphan, so I cannot kill her. Who cares? I'm orphan. Bonan is not orphan. Oh, Bonan is orphan. Abraham is orphan. No, listen here, Zach. So are you an orphanage home?
Let me handle this my own way, okay? You better make sure. You see, you don't want to see Zeki angry. If this woman, I smell police in the front gate. I smell police in my phone. No. I smell police in my compound. I promise you, there will be no policeman around. David. I will make sure that I keep her at the place whereby she will never go to police. Now take this your rubbish and go to her. Let's go, son. Move! Son, let's go. Wasting my time. Idiots. Hey, Brad, make sure you close the gate, though. Make sure you lock the gate. Aye! 16 shots ikama. Yibullet tape bafana. Angivula ngitatanisa. Yibullet imkwaqo mphambanisa. Messiah on the beat. Best Music Production. Ngivula ngitatanisa ngebullet imkwaqo mphambanisa. Ngisuke ngihlanganisa. Sofu nomsizi ubahlanganisa. Somanyakazisa umfilisisa gcwale. Yabajijimisa usebenzisa umfilisisa gcwale. Ngivula ngitatanisa ngebullet imkwaqo mphambanisa. Ngisuke ngihlanganisa. Sofu nomsizi ubahlanganisa. Somanyakazisa umfilisisa gcwale. Yabajijimisa usebenzisa umfilisisa gcwale. Usizwa ngifudumala ngizwela ukushisa khona uzodumala. Mosuhletha ujanti ku-16 khona into enyuka. Bullet iphumile manje umbhobho khona. It's been a long day. It's been a long day. Please don't start. Ungabe uphekile na? Usho ukuthini uma uthi akunakudla Daniel? Ubani indoda la ekhaya? So uyasho ukuthi uyindoda but akukho ukudla. Ufuna ukuthi ngenzeni mina ngikubhekele? Hayi cha. Angeke ngiprovidele ngibuye ngiprovidele wena. Ungakhuluma nami kanjani? Usho ukuthini uma uthi ngikhuluma nawe kanjalo? Usho ukuthini? Uzoyenzani ngakho lokho? Uzothini ke? Uzothini? Ngoba phela yimi indoda la ekhaya, yimi kumele ukuthi ngibhekele wena Daniel. Hayi cha ngikhathele uwe. Storm. Yes. I want you to take care of this girl. When the show akabaleka. Ume wabaleka we are dead man. Because uzofika keep onke ama file about everything that happened there with Zakaria. So just take care of her. Ungamdedela hambe. Why don't you kill her now? Yeah. No, ngambulali. Angifuni singene jail. Just take care of her. Uzohlala nawe at your place, then take care of her until I tell you what to do with her. Okay? No problem. Ngiyavaya man. Okay, sure. Sure. Yeah. See you. Wena ungalingi uzame into stupid. Hey. One. Ngifuna iqiniso ma. Wamenzani ubaba? Yehlisa isibhamu ngalami. Sehlisa isibhamu sokhuluma. 2 3 The love birds. Ithandani bakithi. Ututini Lerato. njani? Mshado. Hey, Simba na kana moya ungijabulele mosi. Wavela ubheka le mosi. Kade nginawo nje namhlanje kuseni. Kade ngifuna ngenza. Ngisuma ngathi ngibonisa lo bridge. Awukahle uThemba. Ungeke wena. So ni right guys. Yeah, sharp, yes. Okay. Mbuki movie. Yes, bukeni movie. Asba, umntana lo lerato. Yakufuna ine crash kwena. Ngiyakutshela une crash nawo umntana. Hayibo kahle Themba. Ngiyakutshela. Angazi-ke ukuthi yile lento abawufundisana emhlangeni. Emhlangeni? Yeah, emhlangeni. Bani manje abomhlanga? You mean Dr. David? I'm still a virgin. Really? Yes. Yeah. Number 2. I asked you to bring me virgin. Someone that is still fresh. Kwente wrong ngalokho? No, kahle indaba ezimnandi engijabulisa lonto leyo. Oh. Ngiyabonga ukwenza kanje kusasa. I'll take you guys out, no? Nginibonisa indawo ezigreen. So for now ngicela nilungise, prepare
Tomorrow you guys will have a great time. Ngabe izimnandi lezo. Hayithi kuyophumula ngale ish benginosuku olude kakhulu namhlanje. Okay, good. Okay, sure bafo. Sharp. Sure. Siqhubeke. Asiqhubeke. Sigcine la. Yeah. Hey Zaka. Hey my bro, I have some good news for you. Very, very good news for you. Yeah, no, I know you will be so proud of what I'll deliver right now. Okay, good man. Sure. Wena ungalingi uzame into stupid. Where's the chat? Sikhwama sami. Uthathile isikhwama. Where's the chat? Hey, Oz. Shonile. Ngimthatha ngimfake lapha esikhotheni. Ungalingi utshele mina ngaleyenza. Awubonanga lutho angithi? Awubonanga lutho angithi? Ushonile but calm down, relax. Ngibeka ngale, awubonanga lutho. Awubonanga lutho. Awubonanga. I asked you to bring me Vijay, someone that is still fresh. You mean Dr. David? I'm still a virgin. Really? Yes. Zakaria. No, listen here, my brother. I've changed my mind, man. Yeah, I've changed my mind. Really, I cannot do this. No, I cannot do this. No. I thought about this thoroughly. I won't do this kind of business. I'm out. Yeah, I'm out. I mean it. You know what? We as men are the ones who are supposed to be protecting women. Do you know that? But we are the ones who are busy doing this kind of. If we are the one who's doing this kind of business, who will protect our women? Yeah, I'm no longer doing this business. As we are speaking right now, the police are coming to your place. Yeah, I've called them. I told them everything, even your address and everything, they know it. And even these two other guys that we're working with, they are also in trouble as we speak. Because I want all of you guys to be locked out for what you are doing. Sekwanele, it's enough with this thing of human trafficking and the abuse of women. Yeah, it's enough. It's enough, bro. So as I'm speaking right now, the police are on their way. You are going to jail, and this is the end of this kind of business. Yeah, even myself, I know I've done a lot of wrong things. And, I also told the police about what I've done, and I'm ready to be punished for my wrong deeds. Yeah, I can be sentenced for that couple of years, but when I come out, I'll come out as a better person. I will not do this kind of business again. So it's enough. When I'm saying it's enough, man. Yeah, you can say whatever you want to say, but I'm out of this kind of business, okay? Yeah, sharp. Music production.
Mela feli izono zakhe amacala akhe awenza izono Funa simkhwebe simfuthe bafana ngaqala bot Funa bulawe kabuhlungu ngesihlungu namhlanje usuku kumela ngitazwe ngegoni ibullet igilo ngomkhono Mani ungadala umbulale maluma akathwale nzima Mela phuza amanzi ebetri ngokuhamba before ashone Buda sano sanetaya khona inswele ezorisaya Funa bhodiswe ngomlilo nomlothu umashe nomoya Sengafakaza ufakaza fakaza khihla amagwebu Fakaza ongenafakazi inombolo isuka imashini Mele simhlubeni isikhumbe saphile saphefumula Simvula isifuba ngembazo umphefumulo uphume emawala Ma njengoba nje ngihlalise phansi kunezinto ezibalulekile engifisa ukuthi ngikwazise zona ngiyazi ukuthi you've been through a lot kuningi osubhekene nakho ukhuluma nje ubaba wavele wadecide ukuhamba washiya wahamba wawuthandana lo mama lo wale esilungwini konke lokho ngiyazi ukuphathe kabi kodwa-ke and I'm the one who bemile ngabe ngaso isikhathi provide ngezinto ezi-right nawe at least ujabula kodwa ngihlulekile ukwenza lokho kodwa-ke ngiyapromise ukuthi lokho akusekhona esiphetho sekuningi impilo isaqhubeka kuningi okuhle ngisazokwenzela khona kodwa-ke before sifike kulokho kunento ebalulekile kumele ngiyilungise qala nje bangangitshelile-ke ukuthi ukubuya kwami le eGoli ngeza la ingezatha lento eyenzakalayo ukuthi kushonele umuntu lo washona ngephutha njengoba ngangitshelile echazele ngase ngithe mangihlala phansi ngicabanga ukuthi ekugcineni ukubaleka akuzongisiza ukubaleka ngeke ngikwazi ukubaleka impilo yami yonke so nginqoma ukuthi-ke kusasa mina nontombazane lo uLerato lo ngafika naye siphindele emuva eGoli ukuphindela emuva eGoli ngifuna ukuyolungisa izinto kahle kahle ngifuna ukuthi ngiye kulo mndeni walesigebengu lesagcina sishona ngephutha ngifike ngiveze nje ukubona ngoba ekugcineni kunembeza kuthi unemeza onecala uthola uphumulo Hamba uyolungisa amaphutha ngifisele endlala angabe ngisapholisa amaseko ngake ngiyopakisha ngale mpahla kana ngizokwazi ngivuke ekseni yonke into isime ngomuntu lo mina Mela kokho ngoplastiki simshise kodwa saphila menza phefumula ngenxa basimvula imbobo ngenkemba mina vele bengagcwali yomjita kaphefuma makaphothise kabuhlungu makaphothise kabuhlungu makaphothise kabuhlungu makaphothise kanzima kokho ngoplastiki ashiswe makaphothise kabuhlungu makaphothise kabuhlungu Oh, coming. Lerato. Oh, good David. Njani? Ngiyaphila. Beka nesandla esihlathini, ngabuke ku-stress, kwenze njani Lerato? Eish, empeleni good David yazingihlusha amaphupho amabi ley'nsuku. Yena mayelana nala maphupho lawo ngoba yazi umfana esamntwana egoli good David akanginike ukuthula ngempela. Lokho ngithi nje ngizama ukumseba nje ngeke uthanda bese-last day. Njalo nje uma ngimphupha nje ngathi nje umuntu uthukuthele yazi yo angazi ukuthi ngichazela ukuthini. yazi nje ukukhuluma ngamaphupho nami nginenkinga efanayo. Ngempela? Uma ngeke ngalala nje ngiyambona nasemini like ngiphupha ngisho noma ngibhekile like isithobe sakhe asifuna umqondo nawo. Yazi mina ngicabanga ukuthi ngithi nje yimi ngicabanga kakhulu. No. Kunzima ngiyacabanga ukuthi vele ngeke kuthi unembezo necala uphumule. Isikhathi sokuthi manje senze ukulungile. Kanjani David? Ngeke ngahlala ngathula ngabona ukuthi akuyona impilo lena. Asikwazi ukuqhubeka kanje. So ngihlela ukuthi kusasa kokusayo sivuka amabomba siwabhekise le kwandawo zadume khona. Into sofika siyenze lapha sifuna umuzi walomfana lo esambulala. Okay. Ngekhaya kusize sibathole. Masifika khona sifike siyahlambuluka. Yabo. Sifike sibahlambule siveze ukuthi thina senza lento lena ukuze at least uma ubasixolela bazosixolela uma ukuthi mhlawumbe bazi badecide ukuzonda at least kungcono into akuzonde ngecala walenzayo ngokuthi silokho sibaleka lana ne responsibility yethu. So manje
Oh, sasesitolo. Lalela sengiyindlela manje sengiyahamba le njengoba sikhulumile. Kodwa kuhambeni lami ngizoqala nje la esitolo ngihlangana nomunye umngane wami. Siyoxoxa kancane then ke around about 10 o'clock mina nawe ngifuna sihlangane eDurban station ne. Yeah. So sihlangane eDurban station around 10 o'clock bese sithatha i-transport ke eya le eJozi. Kana nawe uzophinda uhlangane nefamily njengoba sixoxele lezo. Uhlangane nefamily yakho. Yeah, sengiyahamba so mina nawe sohlangana nje eDurban station but uma kwenzeka ukuthi angifiki shawa abo past 10 kuya ko 12 lapho ungakafiki makushaya nje u12 ungakafiki uvela ugibele uhambe ye goal straight angifica phambili ngivula ngaqalisa ngebullets mkhonto ngiphambanisa ngisuke ngihlanganisa sofu nomsisi ubasanganyisa somanyakazisa umfilisisa gcwale nabajijimisa usebenzisa umfilisisa gcwale ngivula ngaqalisa ngebullets mkhonto ngiphambanisa ngisuke ngihlanganisa sofu nomsisi ubasanganyisa somanyakazisa umfilisisa gcwale nabajijimisa usebenzisa umfilisisa gcwale face off. Okay. Ufuna? Lalo zongabe khona ofayo ne. Nala kuyemele sebenzisana. Kulungile. Anginawo cash manje. Swanga seku ATM ufuna withdraw imali unikeze imali. Angifuni imbadana yakho mfethu. Kanifuna? Ngana ufuna ukuthembakala. Uthembeka? Yeah, uthembeka. Awungazi angikwazi ukuthembeka kanjani manje. Imali into emuZakaria mfethu. Lento yakho ayijob bona wasebenza tema uthola le mali oyifunayo. Wakhetha ukuthi uyidayise emaphoyiseni. Senzela Zakaria. Senzela Zakaria. uZakaria mfethu kasiyena umuntu ecabanga ukuthi uyena nto. Hello boss. Ya sengithole lento tele uTV ngiyenze kanjani? Bambi nto manje. Bona amaphoyisa manje nakuwena neboss yakho kasiyena Zakaria. Mina le mali wena. Yebo. Ngicela ukureporta kunesimo nzima kabe yenzakala. Kunesigelekeqi nzima kabe sibambile la. Ngisetha fonteni ku-readers ku-05. Please ngicela nifika ngokushesha. Ngifika nje baningi ngifika ngokushesha. Nizoba nesigebengu leso. Basigebengu esithethe ngisasuma. Ngiyabonga mfowethu. Manje ke ngizile kwanele ndawo ukugile. Taxi Emmanuel. Sanzakalani? Wafika kale sihle mfowethu. Asengabe isigebengu nzima kanjani manje. Usebenzana noZakaria lo. David, hlala phansi sibaba. Base umuntu othethe sibeka. Kahle lesiza lapha mina. Namo. Nasikiwe senzana noZakaria. Ina nzima ngabe senele business comment trafficking. Senzana naye umuntu lo. Sebo mbo yesterday. Uma. Imina sengizoqedela le mission. Wabisho boss ngiyakudinga i-backup. Ngithe uma. Sengizodela naye lo muntu angithi uhlulekile wena ukwenza umsebenzi. Detective Emmanuel. Imali Detective Emmanuel. Konke ngayizwa kahle. Wena usebenzela Zakaria manje? Ngithe ngibizwa ngoEmmanuel. Ngiseye Detective Emmanuel. Good. Ayisebenzela le ndoda. Ube kuyanga. Kudala ngaqala ukusebenza le ndoda kube ngikude kabi ngempilo. Hayi indaba yokubengilokhu ngibhizi ngijahana negebengu lami lokhu ngibhizi ngiphola amakinati. Kade sengiyimisele ukuthi ngiphile intofo. Wena wakwenzani wakusha konke lokho? Ufonela amaphoyisa ubathengisa uZakaria. Lana. Ngicela lo mfundekela ngoZakaria. uZakaria wena lo embhizi ngichoma ngayo. Hey, ngithe shut up wena man. Wena nefamily yakho kudala nina nithatha from me. Ngaqala ngabulala ubaba. Anginababa namhlanje nje kungenxa yakho. Ehlisa isibani ngami. Sehlisa isibani sokhuluma. 2 3 Wena babuzulu. Wena imbangela yokuthi ungabulala ubaba. Ukuba ufika ngempilweni yakhe, ukuba kazange ngambulala ubaba. Ngakho ke kuzomela umlandeli. Kahle mfanele ukufa. Nobabili nje ukuthandana wena. Kumanje uqhatshe emlonyeni. Ufonela amaphoyisa. Manje yazi Emmanuel awunamahloni ne?
Wona mahlungu wena khona manje athi uyiphoyisa ungazisadini lomthetho. Khona manje usubhizi usenzela igebengu. Kuyajabulisa lokho. Awuna mahlungu sis. Lalela Azimila yazi mahlungu indlela oyiyona mase. Angisenaso isikhathi sokulokhu ngibhizi ngicathaza ngibhizi ngikhuluma nawe. Ngizobala nje kube kathathu. Okay, ulalelana. Ngicela sikhulumisane. 1 Emmanuel. 2 Ungayenza ungayenza. Police. Yabuhlungu ngesihluku namhlanje usuku kumele agitazwe ngegoni ibhulethi igilo ngomkhono mani ungadala umbulale maluma akaswale nzima kumele aphuze amanzi ebhetri ngokuhamba before ashone kudesano sanetsaya khona itswele ezorisaya funa abhodiswe ngomlilo nomlothi umashe nomoya sengafakazi ufakazi afakazi akhihla amagwebu fakazi ongenafakazi nombolisi. Hello. Yeah, we'll be sending some guy parking me. Oh, okay. Yeah, I was on fit up. Okay, sure. Yazi ngibesenjani kodwa into engayisho kuningi engifundile ngaphakathi yazi into engifundile nje yokuqala ukuthi we involve entweni ephathana nobugebengu akubuyisela ngalutho and ngithola ukujezo kwanele ngalezi zinto ebengizenza yonke lemihlangano lebengiyenza sidinga human trafficking konke lobugebengu lokufunde kakhulu angisophinde nancane ngibele kulento ngikhazi so into engifuna ukuyenza njengamanje ngicabanga ukwenzani bangavula i-organization ezolwisana nalo lonke uhlobo lobugebengu into engicabanga ngayo sami ukuthi manje singabe sisapholisa amaseko funa sihambe sifike sihlale phansi siplane yonke into esifuna yenziwe ile organization uzongiseka nje Isn't asante. Nkulunkulu esizweni ugoqile asivele engabuyena wagoqa lo mhlaba itakamizwa ingane ziyafeba kukho ubalekele kenki namakhola yasheba ngazi kanjani shawufalo mina ngiyasaba ngazi kanjani shawufalo mina ngiyasaba wagoqa lo mhlaba itakamizwa ingane ziyafeba kukho ubalekele kenki namakhola yasheba ngazi kanjani shawufalo mina ngiyasaba ngazi kanjani shawufalo mina ngiyasaba life injalo nokwenza isono vele indalo ushila umbhalo kodwa still isiphula iyalo sidakwa ichemical esenza siphila impilo ngehaba nophila kusekho lula kuzima njengokhuphuka intaba dakamizwa ifebe inkohlakala ebulala umhlaba abadala bakhuza abakhathala basenandaba phuzo dakayo liyakwazi ukhanda umuntu obhayisayo philiso libhemayo liyakwazi ukhanda ingqondo ejamayo leyo happiness esikhashana kuloyo jabulayo nothembele enkosini uthi ukholiwe kodwa ukerile phatha ngisho impama emabandleni umhlaba ngiyawusaba sidlala ababulali nemkhuleko ngathi ayizwakala amadlozi aflathela nonkulunkulu mhlawumbe usidubile sitshele senzeni dala isizwe sakho sidukile abafana namantombazane bonke basa